Project ethinta inkosi yamaNazaretha uNyazi lweZulu, kodwa sibe sesithola-ke umndeni wakaHlambisa la emaphephetheni, okuwona esiwubonileyo ukuthi no isimo sakhona sempilo sibi kakhulu. Angibingelele abalaleli bonke nababukeli bonke ababukele emakhaya. Igama lami ngumzi wakhe wakaNcube. Ngingomunye wabayisihlanu abathunywe ukuthi balinde iproject. Iproject ke engikhuluma ngayo iproject ethinta inkosi yamaNazaretha uNyazi lweZulu. Kulonyaka ka2021 ibandla lamaNazaretha kanye nenkosi yamaNazaretha lifisa ukugubha usuku lokuzalwa kwenkosi yamaNazaretha ngenye indlela ehlukileyo. La sihambele khona imindeni ethi ayibe u80 ebesibheka isimo sempilo abahlala ngaphansi kwayo, abanye sitholile ukuthi abanayo nayo indawo yokuhlala, abakhile nanokwakha kahle emakhaya, kodwa sibe sesithola ke umndeni wakaHlambisa la emaphephetheni. Igama lami nguBright Mangwandile Mazibuko, ngomunye wethimba elithunywe uNyazi lweZulu ukuthi size kulomuzi. Namhlanje ke sila kaHlambisa, lo muzi esikone kaHlambisa ila esithunywe khona uNyazi lweZulu ukuthi sizokwakha khona umuzi. Lapha ke beku umuzi obekade u-identifyiwe njengomuzi abantu abanganayo indleme ezime kahle, ngoba besiyakhumbula kade kunendlu lapha eround ebeyakhiwe ngodaka, bekade kunendlu ebekade ikhona eyisakhiwo yakhiwe ngodaka. Kuze sifike la siye sahamba imizi, kukhona umuzi wokuqala esike sawuthola obowukhona ngapha ngaseNanda. Lo muzi sithe masesiya kuwona sathola ukuthi umuntu wakhona uhambisiwe umndeni wakhe kuwolwesithathu. Sase siyahamba ke imizi yaze yaba u7. Kuthe mase siqedile imizi yethu bese kade sesihambile ewu7, sihambe sibheka imizi yabantu abangaphili nabo abahluphekayo. Sathola omunye umama wasitshela ngalo muzi waHlambisa. Size la sesilahlekisela nje, sekuwumuzi wokugcina. Masifika la safike samukeleka futhi sabese kwaba ukuthi egcine kosuku bewona muzi esizosebenza noma esizokwakhela khona ke umuzi. Sithembiso Hlambisa lo endaweni yaseMaphephetheni, umshana wala kaHlambisa. Namhlanje sibe nenhlanhla enkulu ukuthi inkosi uNyazi izosipha umuzi omuhle. Sadiziza zonke izindlu besixaka ukuthi sizoyilungisa kanjani. Namhlanje sijabule kakhulu ukuthi uNkulunkulu inkosi uNyazi isiphile umuzi besingasazi ukuthi ngampela ngampela sizothathani phansi naye. Sijabule kakhulu, sithi phambili ngoNyazi, phambili. Sinikela ebuhlungwini iba ngenxa yezono zono Uma uNkulunkulu wethu esephinde wahloba emazweni akithi ephinda imigozo wahlobo kwesibili amen. Sibonga nomthandazo asesiphe wona uNkulunkulu wokuvuka. Siyawubuyisela ke umthandazo wakhe uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu ngesihlabelelo 203. Obaba bethu abafundisi bobe sebesibuyisela uNkulunkulu. Nkosi ibusise ukuphakama kwabayingcwele. UngamaNazaretha makabe munye munye wona Nazaretha makabe munye munye wamaNazaretha makabe munye munye abe yinceku ibumba Ave moye wo amana zare Rechama ave moye moye wo amana zare Rechama agape moye Ave moye ave tengebu ibubanegasi Asibheke enkosini. Baba Nkosi enkulu yasezulwini Nyazi lwezulu. Siyayiswela Nkosi imilomo Nkosi yokubonga. Swela iziqhamo Nkosi esingabonga ngazo Shembe ngoba singabantu. Bongela Nkosi yamakhosi onqamle izweni zawo Nkosi uza lapha. Bongela Nkosi imhlabathi Nkosi yawo nezihlahla Nkosi zawo. Bongela ngisho umgwaqo Nkosi ubuhamba kuwo. Osuphinde esibili Nkosi uhamba phakathi kwalamakhosi uza lapha Nkosi. Ela Nkosi wakhumbule Shembe oyingcwele hlale nawe. Wafukamele Nyazi lwezulu. Busisa inkonzo yakho yokusa Baba usiphe yona. Busisa inkosi ukuza kwethu kulomsebenzi wakho Nkosi. Akusiyo wethu wakho wedwa Nyazi lwezulu. Sikhombe Nkosi indlela esihamba ngayo. Ilakho lodwa igama Nyazi lwezulu manje nanini kuzobe phakade. Amen. Gcwele qhaqhabule emazulwini nabele kwezimungazana bela zayitshakadela kwenkonyane lukezi lubisi likanina bethinda besizwe ngedweshaba likandaba ezithu umapholo obungcobe ngale bangasandla Yomela lotshwe ngesandla ntendele ebindwe isiduda kolibishisa abaxovi balo bekhebezwane sesandleni umkhabo khabe ephindeza amabopha afindo umphalwethe bophana abamzondayo bequbusa ibhadama elihlalo sasezulwini bedlala ngegeja kuzule bethi banyonyisa amambi ichoboza amaqanda iphusha zalalisa indaba emaphepheni oxamba busekweneni bebengazi ukuthi izilabuthongo lifele ebumnyameni ikhakhasi limuka nomasana usabonwa ngenyongo Siquze singadinselwa samuntu ukhozi oluhlo lukamekisa kanhliziyo oluphatha ihlangu sikabombelwa umloko oqala kwendlela. Waphatha ihlangu selangwa imbuthume xa abothwa waphatha esenya ngezulu njengezulu lahloma. Umkhwengu ukhwengu ogaleleke ngelanga ludlulovu bethi isicephu madolo kugqa inyanga. Umenza kenzela uyazenzela ashintshe isivivane emanqinqa nomgaqo ephusha zasemhlabeni eyifike santingasha. Abazingasibani isivane sasezulwini esiloba amagama egameni edlula waceza esibukweni inhliziyo zabo babiza eshwamale emigaza ligagula igama eliphakade ogalaza besala bothimba uthuma exhaka bothi itshuli zaphenduka itshodoshwa lento abangaphesheya enxiweni usola umlomo ubaba nomlomo obuzolibiza unyazi uthi inkazi sisila saba sesiqale ekusweni uzula lagiya ngamafu bakalagiya ngamafu bazothatha le mjondolwana amatendelo iphonsa inandathemu Bantu baseAfrika enageza kwisilo somsolo embaba lakudlula unyazi lwethuthukweni lobo esethwele uphaphele gwalagwala baba kalifaka ngebheke kwabheka beza wafika wababhabhadisa abalelo thomhlaba ngengilosi zezulu amashesha angena ningenhlanhla abantu bakangcobo ngongayichithi indenya ngasezulwini umagama egameko aphilise banosizi inyanga bengaphathi imvulamlomo ezinye inyanga ifuna imvulamlomo inyanga bengachithi amathambo ezinye inyanga ichitha amathambo Ninenhlanhla abantu babahlambisa ngokuzudumo oluphakade bathi guqa badele ufiwa bozwa nosokholo kwabakacofu bathi udumo oluphakade ufika wazwakala emagcekeni kwamageza bathi bantu banenhlanhla ngokuzudumo oluphakade likaguqa badela omageza ngobende namhla bageze ngodumo oluncokazi lukabhombela isitimela samampondo ithole lafohla imvale bevale emasangweni elalizizwi lombizayo bathi uyagobhoza unjengamanzi okuthukela wayengenakuvinjelwa udaba ezehle intaba zozehla zadula zehlela emakhosini emthandeni zathi mazwi eliphezulu zabanemuke zabungazela Kwakwamangala amadoda amangale kumaqhamntwana mlungu sayitshona bantu basemaphephethweni nenhlanhla ngobhombela isitimela samampondo onyazini umagama ephindelela mawuthi inyanga. Nyangasezulwini uthi Nyangasezulwini uyinkinga Nyangasezulwini baluza udumo nabakagwala bafika bakuzwa bona sevuthelani bethi vuthelani icilongo namhla icilongo lonyaza likhala lapha kwamageza abageze ngobende nina ntanto abantu bakwahlambisa nizwi ihlambo eliphakade ngokuhlamba unyazo oluvele emazulwini Winkinga ngasezulwini inkantolo ngeke zalunga. Uba njalo ngabe ubhombe lwakhethwa inkantolo, ngabe ilanga lakhethwa inkantolo, ngabe inyanga yakhethwa inkantolo. Sintatheli nize nilikhuluma iqiniso, ningaligwegwesi okobhombela isitimela samampondo, nilokho nifuka ukuthi imbibizane emaphepheni nihubhuhubhu kabhejane, niligwegwesi iqiniso, unyazo lwaseqinisweni nakulona olwasemangeni. Bagide nigide ngenhlamba niphindelele enkundleni zokuxhumana niyogida nithini namhlanje unyazi lizohlambisa abakwahlambisa emanzini ogeza mthombo ongashi guqabadele nsingizi ebetha amaphiko kwalasethembelizayo asuke ejubalala ngendlela zasesitholi ewagoqa amaphiko kwalaseadvil park batsho bephusa imvula bathe sephuzilwe ikhafula waphinde ephuzwa ikhafula wathe ephuzilwe ikhafula waphinde ephuzwe ikhafula cimbe ezinye ithe ezinye yaphinda ezinye umkholambo besilo samabandla enyokeni wesikhole savuma kwafakaza umntwana kafihla inqindi amakhosi ezizwe ekwenhlanzi ifikela uzudu ngoluphakade ube ngancethezi wayandamiswa lokhozini ube lokhu elimemeze njalo udumo olunqokazi ethi luyogaleleka emaphephethweni nizwe ngandabanye namhlanje ngandebe uqabadela izizwe zakho abantu izizikizibhithi okwababhadam besanda sinodaka bhadam osanda sinodaka ubambelela kwabo ubambelela ngoshembodakeni inkosi yensizwa ebeke emabaleni namhlanje selizwikwale udumo oluphakade olweqamagquma namathafa awungangamango sikhuluma ngenkosi eyokumanga kwangathi kusemathafa ushika izicala ngesihlangu esimhlophe ubedondolozela ngontongweni bathi uguqabajela ubumhlophe obukhanya ezulwini ashona phansi izizwe zonke zisale zimvumanyelwa sezulwini uyinkinga ngokucothoza emagcekeni akocofu bafike baluza udumo lwakho unkulunkulu wasemhleni ashone phansi izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe. Sizovula umcimbi wethu ngesihlabelelo sesine. Emva kwesihlabelelo siyothandaza sonke kanye kanye inkosi imbusise. Ayiza anamuhla namuhla iza Ayiza namuhla iza Awubhika Sangu seri Ubhika. Ekuseni.